Tata uMacingwane, khawusixelele umuntu uyalotsholwani kabini? Masiqale sicamago ushise kuqala sithi camago. Camago. Uyabona ngalombo othetha ngawo nilixhoba lawo. Kwamina nje nilixhoba. Ewe. Uyabona before siqhubeke ukho umfo wangapha kwaZulu abathi nguzamani wakwaKhuzwayo. Obhale incwadi esihloko sithi inqolobane yokukhonga nomkhongi wethu. Yeah. Izophuma okwami ngoku isasekubashicileli izophuma ngoSeptember. But nizabuya nginikeze ingcukaca kuba amaxabiso ukuthi ibiza malini utholakala kuphi. But ndingakhuthaza nabani na ukuba azitholele yakhe. Ngoba leya ncwadi iyafundisa ngokulobola kusukela ekukhongeni imbala yenkomo ukulobola ukuthi kulotsholelwani kulotsholwa bani kulotsholwa kanjani. Yeah. Ngizothi ngithini? Masibuyele ke kulandawo eFelithole. Ewe. Ndithe nami ndilixhoba. Uyabona mina ngalobola enye intombazane yakamhlongo. Yeah. Kunendawo ngapha kufise entumini. Hayi Ngizothi ngithini? Lapha ngaba qophela umlando lapha. Bheka ngoba ngaba lobola ngenkomiso u8 ihamba ngenyawo. Ha. Eziphakethe zazi intathu. Ngizothi ngithini? Yeah. Ngaphezulu ngakhipha isigqoko, ijazi, imvubu, ihashi, lokho izipho zamkhulu amengizipha zona. Namanga bo. Angangibathumile babeyokhonga, bathi umkhulu wami wayehleli lapha ngasensikeni, wabonakala esichiphisa. Hawu. Wathetha umfo wabo, owehleli lapha ngasemnyango. Wathi kodwa yini Mhlongo ukhalelani manje? Kanti sekufiwe la ekhaya. Kuyahlola phela mawenza lento le. Wathi hayi mfowethu angikhali. Kodwa ngiyakhala futhi. Kwathiwa yini? Wathi ngoba lento eyenzakala esandile. Ngiyazibuza ukuthi mina konje ngigezephi ngazoba nenhlanhla kangaka. Umchune ezongilobolela kahle kangaka ingane yami. Wathi wathi nginovalo kodwa nginetwetwe. Wathi kazi ndodakazi uyofika uziphathe kahle yini ubahlonipha abantu bakamchunu uziphathe kahle ungaliphoxi igama lakithi kubeni abantu basemachunini sebengilobolele kahle kangaka. Wathi hayi phela bakhona uanti bengane noma wayo bazoyala ukuthi iphathwa kanjani ingane. Watshela ke labo engangibathumile abakhongi. Wathi mize nemtshela umchunu ukuthi la ekhaya kasiwe umkhwenyana. Yeah. Useyindodana kini. Wakhipha ngisho inombolo yakhe wathi nimnike ngisho inombolo angasabi ngisho ukungifonela noma beba nenkinga kwesinye isikhathi angathi ngumuphi wakhe ngubaba kuyena akwazi ukukhuluma nami okunye nami ngimdodisa. Sengimthatha njengendodana. Hayi kwaba kuhle ke ngangempela hayi kwanze ngoba futhi ke ngiyasinelwa ngasinelwa nje futhi kwaba kuhle kwaba ndiya. Ngithi ngahlala inyanga yabanye kuthe maqala lesibili kwavuka icala engangilenze kunendawo ngala enseleni engase Richards Bay isikhathi ngisasebenza ngakhona kwavuka icala engangilenze lapho ayimalivuka leli icala impela ayikwasho ukuthi impela la ngichitha. Bheka ngoba ngagcina inkosi enkantolo yangigixabeza ngeminyaka e10. Hayibo namanga. Kwathi emhlanu kwathiwa ngizoyihlala ngaphakathi. Emhlanu izawulengiswa for isikhathi esithize ukuze kube ngingatholakali necala elifanayo uma ngitholakala iliyovuka. Kahle wena. Awu cha ngihlaleke into yokuqala engayiqaphela wengasezi lo mfazi ukuzongivakashela ejele. Awu ngithe ngizwa ngosibhinca makhasana kwathiwa lo mfazi useqinile. Hayibo. Hawu kahle nibo. Kwathiwa cha futhi ndindoda iqomile iwumacaphuna kusana. Nebala ke nami ngakubona lokho ngoba akuphela ngasikhathi singakanani zabantathu izinyanga. Hawu yayizomlobola. Hayibo kahle wena. Yo isiyolobola kubo futhi. Yamlobola impela nje yamshada futhi nayo isiphuthuphuthu. Hayibo hamanga lawo. Ngasho wathi umadoda injinga ngempela ke lelo. Hayi ngihlala imputhu uyabona lapha ejele ngaphela. Mina ejele ngangena ngigqoka u36. Hayibo. Kodwa ngase ngizacile ngase ngigqoka u26. Sengimncane ngimncane. Kodwa madoda baze babuza obaba lapha ngaphakathi ejele. Kwathiwa ngidliwa yini? Kwathiwa ngatheswa bangithesela iTB. Kwathiwa kunayo.
kwathiwa akacheck ingculazi Ya. akacheck ingculazi kwathiwa kunayo Kahle. kwathiwa ekhona into emidlalo umuntu ngeke yini ngahlala ejele ngaze ngasiqeda isigwebo ngithe isigwebo sengisiqedile into yokuqala engayiqaphela mangifika emzini wami ngafica umuzi uwenile egcekile mangingena ngaphakathi iwola kusekho lutho hayo umfazi kuthiwa waqasha iloli wathatha yonke ngisho impahla yami wayisa kubo ngathi laba ngizobaqaphela umlando abangazi hayi nangampela ke bengenze njani ngihambe ngiphi manje entumini ngithatha abafana abancane basekhaya ngithi asambeni hayi sihamba ngathi mangithi zamkhomba ingane sathi nangiya wese siboshwanyana ke lobo khona sephuza utwala lobo bucashumayo usho lobo bamathini ngathi mangisangena ngesipotini wesathi uyasiphakamisa isikali lesi yithini leli ithini la jama khahlela lo nali lamdabu umlomo utwala bamkhinga nangamakhala hayibo wathi sayikhwehlela lapho ngiyabula ngamajazana kahle ngacasuka ugqoke kwakusadlisa lokho kuyiopelo yabona ugqoke khona kwami ngamkhahlela ngathi asabe ngimhlohloloza ngihamba naye ngathi mangingena naye egcekeni ngifica ubhuti wakhona inkosana yakho ya wehlile buye egoli ubhizi lapho esibayeni hayibo usenga zona lezi zakho ungathi uyazi usengazona lezi engalobula hayibo ngathi mangingena esibayeni lenkomo ayisenga yabona ukuthi lo muntu ucasukile yathuka yagquma kwanqamuka intambo le ayibophe ngayinyawo zangemumva ithe mayigquma yamvatela yamshala yamshaya kwaphambana imhlathi wawabheka phezulu ngathatha ithunga ngamqulela ngobisi kahle wena bathi ubheka usukhuluphile kanjani nidla inkomo zami la nisenga nenkomo zami la ngangitshela labafana bakithi ngathi abathathe zonke inkomo zasibayeni bheka ngoba umhlambi ngathatha umhlambi wenkomo ezu32 kahle wena ngangiphenduka ngamkhomba umhlobo ngathi lethi lishone la namhlanje konke into zami amabhodo wami ezizule ngayikhipha zibe selile ekhaya ngizwe ukuthi ngithini bese kwala futhi ngithi akathi ngishisa indiyamene ngoba kwakatshani ngathi mangithi ngiyishisa kanti kunesalukwazi sasingasakwazi ukuhamba sakhona sakhala sathi hayibo usekhaya hawu ayi bese kwala ngithi ngibangela amabhadi shisa nezalukwazi ngathi umhlongo ngifuna into zami ngathi ngifuna ngisho umquba wenkomo zami ya angijokola ngangihamba angizwe ukuthi ngithini